Kunjani? No, mntana. Bengangitshela ukuthi ngizokufica la ekhaya. Awu yini emsebenzini? Hayi, usuku lami loku-ofa namhlanje mntana. Ngizoqhubeka la. Awu, ngiyabonga. Ngabe yonke into ihamba kahle? Hayi mntana, ngiyazama. Izinto azihambi kahle. Phinde sangaboni futhi ngasolinye namhlanje nobaba wakho ekuseni. Ngani manje? Sibanga indaba yakho ukuthi ngifuna ubuye lapha kaMthembu. Awu ma, kanti nizoyeka nini yonke le nto? Ngiyeka kanjani into ngikubukele ngikumzali mntanami. Umosha iy'nsuku zobusha bakho ngokuhlala laphana kaMthembu mntanami. Ma. AbakaMthembu bangithathile ma. Nokuthi ngikwazi ukuhlala nabo emva kobulungiswa ukuthi angishiye. Bayangonda labantu labo. Bangigqokisile ayikho into engingiyiswelayo kuleya musi. Bangiphethe kahle. Uma ngizobe khathi ngithakathile ma isibeletho sami. Amandla wangibeka isandla bangithandazela. Namhlanje ngizizwa umuntu wesifazane uphelele ngenxa yabo. Abantu bakaMthembu ngakweleta impilo yami yonke ma. Wena ukubonga mntanami. Uhleli lapha kaMthembu kanti sonke lesikhathi ngokutshetsha bakweleta. Yabo? Ma. Awubakweleti lutho kaMthembu. Ma, ngicela ulalele. Ngilo muntu wesifazane enguyena namhlanje manje ngenxa yabantu bakaMthembu. Usakhumbula ukuthi mina ngumuntu wesifazane ongahloniphekile ma? Sakukhumbula lokho akithi? Siyambonga kuSamcolo. Ngokuthi akubuyisele isibeletho sakho mntanami. Wenza umsebenzi omuhle. Kodwa ke mntanami, kusiza ngani ukubuyiselwa leso sibeletho sakho? Uma kungekho ngisho yodwa yamadodana aMthembu ezimisele ngokuthi ivuse umuzi lana kaMlungisi.